arrange ukuthi isibusiso asiye kumniniso kungaqhamuki nje ama-fishers kuthiwa ama-fishers nabantu abakwazi ukubhuda kangcono ngoba nomjolisi ucinga lithola kumina laqonda ngqo ukuthi nayi inkulumo isuka la ijike la iye la ubona mina ngithanda ngikhuluma iqiniso nje ufuseke ukufuseke isibusiso kube isibusiso because I'm the truthful person. I don't lie. I don't manipulate things. Therefore, I did exactly that. Ukuthi emveni kalokho umfowethu wabuya neqiniso ngoba inkunzi yasemakhaya leko la ngithi eBergville. Iyala kwaZulu. Manje leyo nto leyo yakukhombisa ngokusobala ukuthi uyayazi inhlonipho nesithembiso ukuthi siyini. Ingakho ke namhlanje sihlangane la ngesibusiso esenziwe uyena esenza emndenini wakwaGwala. Uzoyichazela lena ukuthi inhloso yakhe bekuyini. Cela simshayele ihlombe. Siyabonga mathumana. Ngeke ngibe mude ngoba vele ngimfishane ngokwesiko. Umathumana njengoba bechazile sasihlangene naye eBergville nabo umnqobiyazo ngiyacabanga ukuthi khona umcimbi obaseBergville ngomhla 24. Sahlangana ke noMathumana sagcina sazana nje sadla noChristmas samphakela impela iplate eBergville. Wanifamela. Awasifabile mfowethu. Bese ke siyazi sonke ukuthi umjolisi ubekade esohlwini lengoma ehlukanisa unyaka. Ingoma ehlukanisa unyaka mawukade winile uthola nepholo. Kwaba ukuthi ke waselala isibili ngoba bashongo number 2 ukuthi utholani. Watholani? Kodwa sikho ke lapho. So kwathi sekuyizi2 ngiyayilalela le ngoma nami phela ngithi le ngoma kodwa iyona ebekufanele uyine kodwa. Kodwa ke amavoti kangaza ahamba kanje. Hayi ngiyilalele bese ngifaka istatus mina. Ongangitholela inamba yalo mfana ngizoyithenga ipholo mina ngingaxoxwe nakhozi ngingaxoxwe ngalutho. Asibone status uMacingwane bese ngakusasa ngisendela inamba cha nangempela ke ngiyifonele le ndoda yayisegoli ngiyichazela ukuthi hayi ndoda ngiyulalela umculo wakho and uyindoda eseyincane ngake ngamuzwa nasokhozi nethi uka 2000. So ekugcineni uwumculi njengoba ewumculi imoto uyayidinga ngisho ukuthi akanayo kodwa uyayidinga imoto ezomthatha imbeke kuwo wonke ama-event asuke khona ngaleso sikhathi. Nami ngiyazi nje mawusebhizinisini ungenamoto khona izinto ezikuluzayo ngoba ukuthi hayi phuthuma ophongona uthi ufonela umzala athi umzala akanawo upetrol eshefuna ukucingisha umzala. So ngalawo mazwi ngithi mina umjolisi ngisho kungathiwa unyaka ngawuhlukanisa ngo2040 vele ubeqhashwe nabantu abadala kuseno 10 years omunye nje ekusafanele abe unumber 2 nje kuze kube yila kufanele khona ukuthi ahlukanise unyaka mhlawumbe kuyobe kungasatholwa amapholo kuyobe sekutholwa amabhano yangazi. So ngaloko sithi siyabonga kakhulu mfowethu qhubeka nomsebenzi ungadikubala ukuthi hayi ngoba ngunumber 2 sengiyome emarobotini ngikhangeze noma sengiyodla ama-drugs qhubeka nje ngelinye ilanga uzoba uyena unumber 1. Izinto ezinhle kuthiwa ziyalindwa emhlabeni nathi asiqalanga la sikhona njengamanje sasuka emakhaya salusa sacupha saqhathwa sashaya till today ke manje akasekho sengangithinta. Hayi siyabonga bafowethu iloko nje esihlangene ngako namhlanje akukho kungaphekwa lokho ngiyabonga. Cha ngathi ukuthi ngicela simnikeze ihlombe. Ayo bakameya wasasakha impela asingeni thini unyaka ohlonisa obani ngoba bekwenzeka uhlokane ngendlela esingeneme ngayo unyaka akusha lokho kodwa sizwe sikitazeka nje kulokho futhi lokho kungasho ukuthi ingoma yomfana emncane ngaka nenhlonipho yakhe ngoba ungene phakathi kweinkunzi leyo nto le ngicela nimshade ihlombe unayo inhlonipho. Uyasho ukuzala abazali bangempela ngicela bakuthi ningame nomona bavezele abazali bakamjolisi kade bafihlile
nazi ya uzala abazali ababazi ukuthi benza ukhuliseke kahle umntwana futhi ngaphansi kwenkolo yobuNazaretha kaGebhombana amanzi ngola semzume thuba bese abasemhlabeni abasozule bafezele idingo manje adebene njengomotshonyama ukwela amayelelo ngqola saphakameni umzaba ngawudabuka kuyodabuka umlomo yabo simangayidwela ongenambuzeli umlamo ngodwa nosukhulume nasembili umlomo uyavunana ngambili umbombela isitimo samampondo wasuka le intaba zo Free State wazofika lapha basuka nje le emhlanganweni nomjolisti uqhubeke mfana wami ubambelele enkolweni ngoba iyakwazi ukuthi ikubambezelwe ey'theni zomhlaba ukuthi kufice la kuzuza khona okuhle fokameya mfowethu sisazokubonga sokubongisisa kodwa njengamanje bengicela ukunikeza nangu uSibu okuyena usebenzisana eduze nomjulist imanager yakhe ukuba naye kube khona igama alishoyo isabonga zawethu. Sanibonani. Igama uSibu imanager kaMjulist. Njengekhampani iCollab Entertainment sicela ukubonga ubaba uMiya ngasenzele kona ayisho likhulu ukuthini wathi maye ngithinta umjulisi ethi nazi indaba lamphathi ngathi mina hayi angizwa kahle leyo nto leyo uyakupha noma uyakuboleka noma sophinde siyibuyisele uthini umfana wathi hayi cha uthi cha uyangithengela impela cash hawu ngabonga nami hayi mase ngiyilandela indaba yakhona ngiyeza ukuthi cha icingwane likhona phakathi kwaba icingwane lathinta lanikeza ubhuti inamba icingwane ngiyabonga kakhulu kube umunye umuntu ngabe awukwenzanga lokho wathi hayi ungamnikezi lo mfana loyo umnikezelana yabo kodwa ke bonga kubantu abavotile for umjolisi saze zathola number 2 sibonge kubaba Miya hayi osenzele wona bhuti izandla edlula ikhanda siyabonga besiphinde sicele ukuthi njengoba sazi ukuthi emlandweni walengoma kuqhamuke insizwa umnqobi yazo hayi mayi phonqula kodwa la ukufana badoda hayi uSjava wanifundisa ngapha uSjava ngakho konke wonke amavunuvuno nokubhema njalo ngeminute nimfuza ngakho konke pho besicela ukuthi ngoba ingilozi kamfowethu umnqobi yazo ibe impepho ibe imbiliso engomeni emnandi kaMjolist babambisana kwaba into enhle thuba lokuyibongela ngaphambi ukuthi sigoqe ngabazali sabo.